Uvele igijime mhlawumbe ivele izekiwe. Hayi, phela thina zangoma siyasakaza izinto zethu zonke ziyalandelana hayi. Lokhu kuzosala nje mase kuchithiwe kobe kuchithiwe. Ayi kulungile. Kodwa kulungile. muhle mkhulu umsebenzi owenzayo ukusiza abantu. Engathi ungaqhubeka nje nakuwe nje bakithi yazi khuluma kwalo. Hayibo. Hayibo. Yilo leli. Hayibo makhosi. Yilo idliso leli. Hawu kuyacaca eyi into enje. Umkhulu wakhipha into enje pho. Yini le? Mhm. Lokho kungakuqondi noma inyama noma yini. Phuma kuyena lento enje. Cishe wafa lo mkhulu lo. Yazi cishe wafa. Yini futhi lo carrot wani? Lo carrot. Ngiwazi usunesixathu sani. Iphepha lani ke leli ke? Eyi. Ngiyazi nje lento mina ikhokho nje ongazazi. Ngawe satshela omunye umfana khona omunye umfana ozalwa uye umkhulu ndodana kamkhulu. Wakwazi ukuthi ambambe. Sakwazi ukuthi simnqobeke seza naye. Yeah. Awunisebenzile khehla. Ayi. Uzophila mkhulu, ngicela ningiqaqele iy'nyawo ningabophi iy'nto zenu. Mkhulu, wena nje uzophalaza. Eh konje wahamba konje isibongo sakho mkhulu? Oh mbonami. Mbonami. Yeah. Ayi siyakhuleka-ke makhosi amakhulu wonke amadlozi aqojeme kumina. Thungeni lakontombela umahloko umpangazitha nawo wonke amanye amathunga engihamba nawo. Napho-ke laba bantu bakambo. Ulayishiwe. Pheka phela. Awube uhlala phansi mkhulu ngathi Hamba laba ubheka. Eh, no, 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 nizosanganela no, no, nina no, la. no, no. Namhlanje cha, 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 Nizosanganela cha, nina la. asizukuzwa ke ngawe angikucacise ke lokho. Asizukuzwa ngawe namhlanje umkhulu sihamba naye. Yabo. Uyahamba ubaba namhlanje. Oh, yinini eniphethe impilo yethu Ya, manje. uyahamba kodwa ubaba. Yinini ayikho into ozoyenza. enisidecidelayo ukuthi siyaphi siyaphi sinomkhulu. Wena Hayi kusho uyasala ukuthi sekumele umkhulu. sikhwelane so-3. Hayibo. Akuyena indodana yakho le. Shuthi soshaya i-threesome so-3 phela manje mase Hayibo. nisitshela ukuthi umkhulu uyasala uyahamba ngizwa ngani nini Cha wait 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 wait. Akusiyona indodana yakho le ma uzokhuluma indaba zo threesome. Ngizwa ngani phela ngithi nini ningitshelayo. Uma ukuthi kuyahamba La kusho ukuthi kwami. kuyoshaya threesome pho. Ngazi ngani nimisani ninanimisa phi umkhulu? Isithatha leso sidingo sokuthi nithathe isibindi esingaka esinengigile eceleni nithathe umkhulu ngikhona la ningakhulumile nami. Umakoti omncane futhi awulotsholiwe awushadile into oyaziyo ukwazi ukuqola umkhulu Kodwa imali. okusalayo So ngeke kodwa sizimtshethe mina okusalayo sizozwa ke kukhale ngawe. sami isicathulo soke Ukhala ngawe lesi sa- sikhwama Kodwa ke siyindawo-ke namhlanje lesi mina sikhwama. angikubuzi ke ngoba ngiyabona ujwayele umkhulu Awu, ojwayele encenga. ukungitshela, Yazi ngitsheleke. ngiyakutshela namhlanje Ngitshele. umkhulu sizohamba Oh, naye. yebo, Ngeke size baba. sizwe ngawe. Izolo kagogo izolo. Hayi mamncane uzokulalele nathi. Uzokusilinde. Uzoke nje ukuthi ukuma kancane nathi sifuna impilo yakhe. Lo angazi umyeni wami. wakhulu wakhulela yedwa njengami. Umyeni wami ngifuna ephila. Mbo uthi unjani? Akona umzimba wakhe lo. Maye Mina ngibona uzohamba. right kabi. Wena u-right Uphile phela kwena. njengosheleni kumina. Baba siyahamba. Siyahamba baba. Cela ungene endlini bandla. Ah, eh. Awuhambi. Eh, eh, ngeke size Cela sizwe ungene ngawe. endlini. No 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 Ngoba ngeke manje size ngathi sizwe ngizozwa ngawe. ngani. Ngeke nje Ah, size sizwe uyahamba ngawe. baba wena nje Wena uzokusipholela. uzokuyophekela ubaba abuye vele ukudla. Oh, Ngicela uvele ngifanele ukuthi unginikezele isikhwama ngiyopheka yena mina yena nina ubaba kube nithathe. yena usibaba osiphatha isikhwama. Hayi kahle. Awuyindawo mkhulu. Uyahamba. Cha uyahamba umkhulu ngeke size Akayindawo. ngeke Shuthi size nginganqamula sizwe four ngawe. pieces. Ungabe Ngoba ngeke ngizwe kodwa nawe. nje Now 10 uyahamba. pieces uyahamba kodwa ekugcineni. Siyahamba. Wena ujwayela kabi wena. Hawu. Wena ujwayele ulawula umkhulu la manje usubothi usungalawula nathi. Vele ngizonilawula kwami nje. Kanti ngaba la. Ngeke ngizwe ngizwe ngawe. Hawu, uyahamba Yazi- baba. Hayi kwami phela la ngeke Impilo nganilamula. nje ngase nje awunendaba neyendoda yethu. Makudaliwe nje ukuthi umuntu Hayi mina uhambe ngakafuni emhlabeni ukuzila uhambe ngisamncane. emhlabeni. Angafuni Makudaliwe nje ukuzila vele wena ukuthi usafuna ukuzila. Uyafuna anginankinga ukuzila? phela uba uthe ngizozila. Hayi, Ngincane kabi Wena ukuthi wazi Baba, ukudla imali amkhulu nje kuphela ayikho into oyaziyo. Imali nawe. ayifunayo.